Ngegama likaMoya Oyingcwele ngiyakhuleka kwisizwe sakithi, ngiyakhuleka kwisizwe sikaNgoni, ngiyakhuleka kwisizwe sikaMalandela, ngiyakhuleka kwisizwe sikaGumede uMnguni, uQwabe uphakathwayo. Umfana usithobayo lo ngaphansi kwenkampani kwa-Take2 TV show, igama lami nginguVusumuzi isibongo ngokwaGumede. Siyanamukela ke la ekhaya kulolu hlelo olusha, isihloko esithi ke vuka Ngoni. Lapho ke esisuke sivusana soda singabantu, lapho esihlambulela khona izimpande zethu, lapho khona esibuyisana khona, lapho esilahleke khona. Lapho khona futhi esiphinde sikhanyiselane ngempilo ngoba isikhathi esiningi namhlanje nasidunguza ebumnyameni. Sicela izinto lapho khona ezingabekwanga khona. Kuhambe isikhathi ke lento igcina sesilimaza empilweni ngoba sigcina sesigxeka umdala sithi kungani na. Sigcina sesigxeka nemvelo sithi kwenze njani. Sigcina futhi sesisola nabazali bethu abazalayo okuyicala elikhulu lelo esweni likaNkuluNkulu. Namhlanje na ke size sikaMnguni sizokhuluma ngethongo nedlozi. Abantu ke abaningi ke ngalesi sihloko lesi bayaye baqinisekise ngezinkulumo abazikhulumayo, kepha thina kwaNgoni asiqinisekisi ngemfihlakalo, asiqinisekisi ngento kaNkuluNkulu ngoba ziningi izinto akasifihlela zona ngesizathu sokuthi ufuna siphile, ufuna simlangazelele njalo, ufuna futhi sihleze sinokwesaba ekutheni singaphumi endleleni. Namhlanje nasibona abantu bakithi idlozi beliphakamisa kakhulu kunethongo. Ake sibuyele la emuva nje kancane. Kuthiwa yonke into iqala ekhaya. Kunemimoya yasekhaya eyadalwa uNkulunkulu eyengamela ikhaya, eyengamela igceke. Kube nemimoya yemvelo, eyasemanzini, eyasemgedeni, eyasezintabeni, eyezulu, eyangaphansi komhlaba. Obaba mkhulu nokhokho bethu nangemva kwabo ngesikhathi sokhulukhulwane bethu. Thina kwaNgoni besinomciko lobo omangalisa ngalendlela engachazeki. Obaba mkhulu nokhokho bethu babe nawo amandla okuphuma ekhaya beyokhuluma nemimoya yemvelo, beyilande beyilethe ekhaya. Bafike futhi nasekhaya beyilawule, beyibike ukuthi kunekhaya la, kunobaba mkhulu la, kunokhokho la, kunengilosi la, kunesithunywa lapha ekhaya. Babeyakhela ngisho indawo yabo ukuthi nina ke imimoya yasentabeni nina yasemanzini nizohlala la. Mase beya kobaba mkhulu emsamo beyobika ukuthi cha kunamandla thina lapha ekhaya ebesicela ukuthi nisilekelele sikwazi ukusimamisa ngawo ikhaya. Kwahamba ngokuthi nabo okhulukhulwane bethu into abangayiqondanga ngempilo ukuthi abazi ukuthi uNkulunkulu wayezobathatha nini. Ulwazi ababenalo bagcina sebehamba nalo. Bathi noma sebebuya ngamaphupho, kuyinkinga ukuhlaziya iphupho ngoba iphupho alikhulumi, liza ngezenzo. Uvezelwa izinto ekudinga ukuthi uye kumuntu ozokuchazela ukuthi makuvela itshe nelanga kulokhu kuchaza ukuthi. Kwanzima ke kuthina noma kwabanyathela kuqala kunathi kulomhlaba ukuchaza ukuthi lento ihamba kanjani. Yabona umoya mawumnikazi wawo, umuke wawulanda wawufaka ekhaya, wasudlula emhlabeni. Lo moya nawo udinga indawo, lo moya awunakwa kangangokuthi uzozenzela wona. Lo moya kuthiwa yidlozi, umoya ongena ngezidlozana mabesitshela abanyathela kuqala kunathi abantu abadala noma izingwevu noma izimpunga. Izidlozana lo moya awuncengi, lo moya ungena kumuntu wenze lento oyithandayo, futhi umuke waphikisana nawo uyayithatha impilo yakho. Umuke waphikisana nawo uyayilimaza ngisho inyama yakho, waphikisana nawo ukuvalela ngisho izinto zakhe, impumelelo konke uNkulunkulu akakudalele khona. Lo moya kuthiwa yidlozi uyakuvalela konke, uyoze wenze lento oyifunayo, lento oyishoyo. Mawuthi wena uzolapha ngamathambo uzolapha, mawuthi wena uzosebenza komnyama noma uphatha zephi izikhwama uzoyenza, mungayenzi uzolimala. Sibuye la kuyithongo. Ithongo umoya wasekhaya. Umoya othi mawuthenga indawo emphakathini wase leyo ndawo uyibiya sekuyikhaya. Leyo ndawo ke leyo umoya wokuqala oyengamelayo ithongo. Ithongo liphethe obaba mkhulu bethu, okhokho bethu, omkhulu bethu, nogogo bethu, nobaba bethu, noma bethu. Lilawule ngisho isithunywa somuntu ngoba ithongo lisondelene kakhulu nomnikazi wemfihlakalo nomhlaba, nomnikazi wemvelo. Ithongo umntwana limbulali. Ithongo umntwana limqalekisi futhi alimgqilazi. Bonke abantu bakwamoya abangaphansi kwethongo, umntwana abambulali futhi abamlimaza. Le moya kumele ukwazi ukuyihlukanisa
ngoba uyawucela inhlanhla uyawucela umsebenzi ngeke ucela umsebenzi uthole kuyidlozi. Idlozi lizozenzela umathanda walo. Umsebenzi ucela kumzali, umsebenzi ucela kugogo, umsebenzi ucela kumkhulu. Ngaphambi futhi kokuthi umsebenzi uyocela kumkhulu uyawukhuleka ucele kumdali. Mawusuqede ukukhuluma nomdali wehlela ngenzansi ngisho mina emsamo ekhaya ka round endlini yabantu abadala. Mawusuqedile ukukhuluma nomdali musuwehlela ekhaya ngokwezigaba usuzokhuluma nabantu abadala balapha ekhaya balelo thulini lomhlaba. Ukhuleka futhi kuyithongo futhi uyazithoba kulona. Bese ubiza ke obabamkhulu ababizi ngisho namagama. Ninamndeni lapha ekhaya obabamkhulu nokhokho. Imina umntwana wenu usibanibani ozwala unozibanibani noma ozala usibanibani. Ngize lapha kini ngoba ngizocela okuhle nokukhanya. Awuyawi igagule futhi izinto oyawicele ngisho nakubantu abadala. Uyawusho ukuthi hayi ngibona la ekhaya ngathi kumele ngiyovusa isibaya kumele ngiyolungisana. Engicelayo amandla, engicela umsebenzi, engicela ukuthi nisimamisele amakhono enangipha wona. Engicela ukuthi nalomsebenzi hlezi wokulapha ngokwesintu enanginikeza wona. Ngicela ukuthi kube nina futhi eningilawula kuwona. Mayikhona indlela yokwenza imali ngawo, kepha makube isibusiso senu. Into enhle impumelelo yomntwana, impumelelo yomuntu omdala ileli kuyithongo. Ayilalanga kuyidlozi. Khona omunye ubaba mina wakwangifundisa wathi mfana wami engitshela ngempilo yena akadlule kuyona uthi uyise wakhe wathi mesezohamba emhlabeni wayenekhwama enomngoma enomnyanga. Uthi wathi mesebona usezohamba emhlabeni athi izani la abantwana bami ngimxoxe indaba. Wathi uyabona mhlazane singihamba emhlabeni ngifuna ukuthi lapha kwa round mase nikhipha isidumo sami ngebhokisi seningise endlini yokugcina. Wathi ngifuna ningangikhiphi ngomnyanga kepha nobhodloza indlu nibhodloza eceleni. Babuza bathi ngobani baba? Wathi lo moya mina wangena womngoma. Angifuni bantu abami wehlele kunina ngoba manke ngahamba uzabuya futhi uzohluphekisa nina. Sikhuluma ngomuntu omdala la, sikhuluma ngomuntu osephila iminyaka, sikhuluma futhi ngomuntu oselaphe abantu abaningi. Abantu abaningi asebephilile ngezandla zakhe nangamandla akhe akawaphiwa idlozi. Idlozi yebo lisebenza ngekhaya kodwa qinisekisa ukuthi uyayilandelela lento ungabi nesiqiniseko ngayo. Ngempela futhi bakwenza lokho kwakusho umuntu omdala wabuya wazobonga. Namhlanje lo yamuzi uphila kahle nakuba izinto mabezenza noma makuvela lokho ngamaphupho bayaye balandelele bakhuleke bacele. Kodwa into eyisho umuntu omdala yenzeka. Lowo mndeni loyo awuhlupheki. Loyo mndeni loyo lomoya awutholanga. Ngakho ke ngifisa sizwe sakithi imimoya siyiqaphele. Ungayiqhathanisa imimoya yasekhaya uyiqhathanise neyemvelo. Amandla kawalingani. Imimoya yemvelo ayilawulwa iyazilawula. Umoya wasekhaya uyalawulwa. Mawufuna ukuba ngumuntu olawulekayo, mawufuna ukuba ngumuntu okhuzekayo nolalelayo, qinisekisa ukuthi konke oqondayo nozibophezela khona, konke futhi ozithoba khona imimoya yasekhaya. Umoya kaNkuluNkulu, umoya wethongo, uwobaba mkhulu nokhokho, umoya kamama kababa, kube nesithunywa, kube nengilosi yakho. Nansi imimoya efuna ukuthi uyiqonde mawumuntu ungungoni ngaphambi kokuthi uphumele ngaphandle uyoqonda imimoya yangaphandle ehlezi ikhulunywa mihla namalanga. Mina ngiyangiqhuquzela abantu bakithi ngithi ocelayo cela kuNkulunkulu owayekhonza obaba mkhulu nokhokho bakho. Mawuqeda ehlele enzansi cela kubantu abadala owazi kahle ukuthi bake banyathela kulamagceke futhi basasekhona. Uyazi ukuthi uma ucela kumkhulu wakho uzokunika leyo nto, uma ucela kugogo wakho uzokunika leyo nto. Uma ungasezwa futhi kahle uyabuya kutshela hayi mntanami ngithe uma umntwana ezophuma endleleni ithonga umntwana limbulale futhi alimshaye futhi alimqalekisa limgqilazi. Linjengomzali wakho uma wonile uyakhuza ethi mntanami musukuyenza lento, mntanami musukuyenza lento. Liyashaya ithongo kodwa likushaye njengedlozi, idlozi alikushaya liyakubulala ngoba lisuke lizosebenza. Ngakho ke ungayiceli inhlanhla la ungeke uzuyithole khona. Ungasicela isibusiso la ungeke uzusithole khona. Ungawaceli amandla la ungeke uzuwathole khona. Ungalinga ulandele into ongazi ukuthi iqhamungaphi. Ungahambi futhi udonsa yonke into ngezindlebe zakho ngedlozi uthi hayi konke lokho kuyikhona, konke lokho kuyikhona. Uyabona
uma usahlula ukuqonda igceke lakini, uma usahlula ukuqonda igceke lakini, kukancane ukuthi uqonde indaba yemimoya iyangaphandle. Ngiyacela ke sizwe sakithi masibambaneni sibuyise isizwe sakithi, singaduki ilanga libalele. Ongcono masiduke kumnyama masisicela ukukhanya. Uvusa umuzi lo umfana wasemthandeni, uGumede uqaba uphakathwayo. Siyobonana ngokulandelayo. Inkosi ithele umusa.